Suka lahlala bafowethu ke eMakhasa Stadium ngendaweni yasehluhlwe kwaMduku. Intokazi uyenziwe indimande eyisakhamuzi sakhona lapha endaweni noma ke engeyokuhlala kwaMduku. Isishaya ikhwela shaya impempe yabiza zonke insizwa nezintokazi ezithandekayo ukuthi cha bafowethu nayi line up ke isiphelele ke imi kanje. Sikhuluma ke ngomcimbi ke ohlala ke isibili ke lapha endaweni kaMduku ke ehluhlwe eMakhasa Stadium. Lo mcimbi ulapha la ke ngaphansi ke kwaye wentokazi ke uyenziwe iqiniso ke indimande ke eBig 5 ke lapha na ke music festival. Bafowethu abantu abaningi bajabule kakhulu ke inkundleni zokuxhumana ke emva kwe line up ke iphumile ke iphethe amaciko amaningi endawo ahlukahlukene ke amakhulu amaciko ke esiwahlonipha njengoba sibona ke lapha ke ukuthi kukhona ngisho ke uThina Zungu oJumbo ke lapha ke bakhona bonke omjolisi ke ondoni bakhona onjoko umlabalaba ke onto encane ke oSminoff ke ogatsheni amavikela ambusi amageza amahle angazi bafowethu ngingabala ngithini. Intokazi isilishayela icilongo yathi na kanjani ke nge21 December makube njalo kusona ke lesa stadium ke esudeda ngendlala ke esakwazi ke ukuthi ke siubambe ke umcimbi oqala okungumcimbi ke lo wesibili. Abantu abaningi bafowethu ke enkundleni zokuxhumana ke lapha ke bamshayela ihlombe kakhulu njengoba sibonile ke ukuthi uzobe siphathelene nensizwa ke usikhinkile ke lapha ke weveni ke lo dumo uzobe khona ke lapha ke eMakhasa Stadium ezoyibhinqa khona ke noma ke ezosebenza naye ke kulomcimbi okuyinto bafowethu ke enhle kakhulu ke lena eshawela ke ihlombe ke ngoba siyakhumbula bafowethu ke ukuthi mesikhuluma ngendawo yakwaMduku ke sikhuluma ngendawo bafowethu ke lapha ke engavamisile ke ukuthi benemicimbi efana nale kodwa yenziwe iqiniso ndemande uthe uzani.